Lenkolo ke yakwaShembe inkolo yamanga, inkolo engekho. Baphatha iBhayibheli lona leli, kodwa la kuthi Jesu khona bathi Shembe. Uyabona nje, bathi Shembe is the way. Incwadi kaJohn 6 leyo, uJohn 14 verse 6, la khona uJesu athi, "Yimini indlela neqiniso nokuphila." Akekho akekho yakubaba. Yakubaba ngaphandle kwami. Bona sebethi Shembe is the way, of which abafowethu angeke ngibazonde futhi ngeke ngilwe nabo, angilwe nabo, but we must iqiniso silikhuluma ukuthi uShembe inkolo engekho. Uma uShembe kuyinkolo eqiniso, uShembe akavume ukuthi uJesu uyinkosi, uthunywa uThixo, ngoba iBhayibheli mabefuna ukuhamba amanga, istory esixoxwa amakhehla nje anjengami anentshebe enkulu, amayixoxa wezwa amakhehla athi uShembe wathi kuwukuthi kwaba ukuthi bekuxoxela, ungazozele bekuxoxela. Bayaya ke abantu boyinikela khona kwaShembe. Ah, bayinikela ubuthaphuthaphu. Amadoda agcwele. Amadoda agcwele, bayothatha abafazi. Angithi laphana ukuthola umfazi uvele uhlale bahlale ebhentshini. Hayi bo. Uyikhombele uganwe, ungaganwa ayi-20 abafazi, abanankinga. Kodwa inkolo yobuKristu ayivumi umntakhona abafazi abaningi. Inkolo yobuKristu Isithemba sivumelekanga kuKristu. Asikho, akukho la sibona khona. Sa angithi baba, ke sibuke lento, abantu abahlukanisa iBhayibheli. Umkhulu wami wayethi mayeshumayela, omunye wobaba osanda kushona uye wathi babe sekwaceza. Ashumayele athi, "Nibomqaphela uShembe. Uyini embethe isikhumba semvu? Uzokhohlisa abantu." Kusho umkhulu wami ozala umama.